Ndiyaxolisa mama kodwa akaphilanga apha ekhona and akuhlanga nje kakhulu. Yilo nto ibangela uba ndikubizele la ukuthi uzowazi and wazi nokuthi kwenzekeni ngaye and usaphila. Uyiphulile inhliziyo yami. Uyiphulile kakhulu inhliziyo yami ngomntanami. Ngomsebenzi wakho omdaka. Ngikona lonke lelixesha. Uzondikhohlakalela kabuhlungu kanje. Undikhohlakalele mntana ndi. Umkhohlakalele even umntanami. Umkhohlakalele. Omenzisa imisebenzi emdaka. Siqala phi makunje? Ndiqala phi ke nje makunje? Uthiwani nje makunje? Uthatha umntanami ungambonisi bendikuthembile. Bendikuthembile ngomntanami. Kodwa lo ndibonisa yona lelicala ndibonisa lona libhlungu. Lindizwisa ubuhlungu. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, ngiphinde nginamkele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala, ugaqele emkonteni otuza emntwini. Suka uswala kahla lensiza amadoda, untombi zimqomo ebusungu bemini isaba amasokazo. Na uyazi ke, mangivela nje into engiyifuna kuwena, u-like, u-comment, u-share. La namhlanje sibuye ngalohlelo lakho lithanda kakhulu luthi sikhipha imfihlo. Mbukeli, mangabe unemfihle kuwena ngaphakathi, kubalekile ukuthi uyibhodle. Kunayi nombani osondeleni naye. Ngabe uma wakho, ngabe ubaba wakho, ngabe unayi nombani. As long nje ukhulumile. La eceleni kwami sibhalele usisi kunemfihlo afisa ukuthi azositshelela yona la namhlanje. Ngiyakucela ukuthi wherever you are, hlala phansi unganyakazi. Ulalele lento azoyikhuluma ngoba ngenzeka ukuthi into ekwadlula kuyona noma into odila nayo manje noma into esazodila nayo, you will never know. Basho njalo indlebe zikhanyilanga. Uyaphila sisi? Siyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Ngisacela utshela umbukeli igama lakho nokuthi udabuka kuphi. Ndingumthabise Ngilongalo, ndisuka Eastern Cape but ndihlala eMlazi. Okay, usuke Eastern Cape uhlala eMlazi. Yes. Ukhulele eEastern Cape. Yes. Ukhuluhlala nobani? Ndikhuliswa ngugogo, ndingasenabo abazali. Kwi-age of 15 years. Ndikhula ndihlala nogogo nomalume. Nabanye basekhaya. Abachana okhazini, silo family needs. Okay, so eMlazi uhlala nobani? Emlazi ngoku ndihlala ndodwa. Dinabo abantu endibaziyo, ikhona ifamily around in Durban kodwa andihlali nayo. Andihlali nayo. Okay. Ngisacela usitsheleke mina nombukeli ukuthi kahle kahle iyiphi lemfihlo ofisa ukuthi uzosibhodlela yona. Eqale nje eqakaleni uzoyikhipha ekhanda. Kona kukho lula efamilini yalomuntu endifuna ukuconfessa. But ayikho enye indlela kuyanyanzeleka ndiyiveze. Nokuze ifamily yakhe ikwazi ukufind out ukuthi uphi. Dinethomi yami ekuthiwa nguThule. Esikhule sizithomi from younghood. Ekambeni kwexesha sahlukana masiyapha ebudaleni ko-18 years. Okay. Saphinde sahlangana ke ngoba sisuke Eastern Cape sonke. Emane ke ndibuza utheni wamhle wenzani nomsebenzi wami ke. Endaphe efuna ukuza kum. Ndimbeko kwabo because ebengazi ukuthi uzoyapi and mina ndiyawazi umsebenzi endiwusebenzayo but andifuni ukumxelela yena ukuthi usebenza. Yes. Okay. So uqa ndimba end up ndim-influencer uba sizawenza sobabini but ndingamxelela uba ngumsebenzi onjani. Ngoku uyagula and kokwabo abazi. Iwari yami ucritical. So ndiyoyika ukuthi kungenzeka into ibe kokwabo kungaziwe. So ngase ndidibane nefamily ndibaxelela uba uphi kwenza kantoni. Ngiyakuzwa.
uthi wasuka Eastern Cape Yes. weza kuwena Yes. ngoba uthi mayikubona ubona umuhle Yes. uyabona ukuthi usebenza kahle. Yes. Okay, mangakubuza nje uhlobo lolu lomsebenzi wawenza Thengisa umzimba. I-prostitution. wawuthengisa umzimba Yes. wase wamchazela ukuthi usebenzaphi ngoba esela eduze kwakho. Ngikhange nditsho. Awuzange Then uzumchazele? amfihlela until sithi sihlale sobabili. Manje bona kuba kwenzeka ntoni. Then ndaya the recruiter which is namfaka phana. So ngoku ngase ngendlela isimo esingayo ngixelela abazali bakwazi ukumnceda kuba ke akho nto enzawenza ngaphandle kuba sazise ifamily kuqala. And waqhwesha wazimela weza kum. So ngoku ngase ndibane nabazali ndibaxelele then sikwazi ukumfumanela noncedo. Akekho right. So iyandidla because okwaba kwaziwa. Akwaziwa ukuthi uyagula. And abamazi ukuthi uphi. Wena uyamazi? Ndiyamazi mina ukuthi uphi ngoba ekambeni kwexesha sisenza ibusiness yethu sisebenza lo msebenzi we-prostitution uye wazifumanela i-apartment wahlala. And then lapho ke ngokunaye bese simane sisihlangana nje ngomsebenzi sesimane sihlangana kancinci kodwa nje akekho right kakhulu. So lonto iyandoyikisa ngathi khona into engenzeke wrong and ke ngoku ifamily yakhe ayimazi ukuthi uphi. Nanso nje problem. So kuwena nomngane wakho ubani umdala wena? Ndimo omdala. Nakubo bayakuthemba futhi wena ngoba nje eze la kuwena bamletha kuwena nje ngoba bayakuthemba kusukela nisabancane niyabangani. Ewe. Yendi umama wakhe unikhulise ezumntana wakhe nami. Bese ngabo bantwana ke since mina ndingenayo imama bendikwazi ukuthi njengoba ndihlala nomakhulu ngihambe ndiyohlala napha kuye abe ngumzali kum. So nje iyandweka ngoku because i-situation isitshintshele kakhulu sobabili. And ayikho enye indlela ukuthi ndiveze inyani nako kwabo bazi. Ngiyaluzwa udaba lwakho. So manje ubufisa ukuthi kwenzakaleni ke kusilande bani kanjani? Into benza ucela mina bani nincede ngayo ukundifumanela umama wakhe. Ndizoconfessa ayazi inyani then akwazi ukufumana nendodakazi yakhe before it's too late. Okay. Yo. Awukho omunye umsebenzi oke wawenza nje wena le wafika eMlazi? Awukho. Esikoleni- Namsebenzi endiwaziyo. Esikoleni nakwazi ukuthi niqede kodwa. U-grade 12 saba naye sangakwazi ukuqhubeka phambili ke ngenxa ye-problems personally kum. Yena ke andiyazi noba kukonqena noba kuthini because ebehoyiwe ekhayeni. Then wabese ke funa Ukuzohlala nawe. ubona le life yasedolophini. So uthe introducer kwibusiness olenzayo wa reacta kanjani? Kwamothosa bhuti wami. Ngoba naye mayibona mina bebona usisi. And nami kwangekho lula ukuthi ndim-introduce phakathi ngoba nakume bengisisi omncinci. But ngendlela ye-situation nendlela yezinto kwi-environment esesiphila kuyo yonke into imali and umsebenzi awufumaneki. Naye mase ndihlala naye phansi ndim-introduce uba makangene wabona kuyinto elula. Ewe nakum kwangekho lula but kwafuneka ndiqinise uba okay mandimzame. Wathi uzawuzama try abone ukuthi ngibekaphi nami ke njengosisi sengimane supporta kodwa nje manje wena awukaze wacabanga ukunqaba ngalesikhathi ufuna ukungena kuleli lokuzana noma nje wathi eqala nje ethi wena wabuvuma nje kalula kanjani? azange ngivume kalula ngoba kume bengisisi omncinci ndisazi uthando likama wakhe ndisazi impatho kama wakhe and ndinalo nevalo lokuthi mayivela kwifamily ingenzeka kanjani ingareacta kanjani towards me. But ngendlela naye wayifuna ngayo kwekwaniphoqa ukuthi ndize ndisivumele isimo kodwa ndinovalo lokuthi mncinci yena kunami animazi uzawenza njani animazi futhi ustrong kangakanani
because umsebenzi usebenzayo unabo nobungozi. But was strong, then ndabona okay hayi ya survivor. Kulapho futhi sekefuna nokuyozihlalela. Kulapho ndabona khona uba ke uya survive. Kona kwakungidisabisa kakhulu. Ngiyakuzwa sisi wami, ngiyakuzwa. Kodwa uyayibona imibuzo ozoyithola nobuhlungu obuzofilwa umama ukuthi umdala uthatha ingane yakhe encane because njengamanje usuthatha ingane yakhe encane wayifaka kulomshikashika lo. Ikona kubuhlungu. And kuyangisabisa futhi. Nangoku ngicela nini ukuthi ningincede ngoba ndiyasaba. And bengekho lula ukuthi ndizisukele ndiziyele. Bengisaba. Ngifuna nje uqoka bensaba and ndisaba ngendlela yoba nangoku angazi ukuthi kuzowenzekalana. But sengithe mabazi kodwa at least ngosizo lwenu nje bayafumana ukuthi bayazi ba yonke lento iqale phi seyizizosibeka la. Yo. Hayi bukele emakhaya. Angazi ukuthi umama uzoreacta kanjani nokuthi kuzokwenzakalana. Kodwa ke asike sizwe yena ngoba njengamanje siyahamba siyomlanda. Cela ukuthi uhlale kanjalo ungasuki. Danko. Uthando lomnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo600 kuphela uthenga okodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba nayo itholakala ngo600 kuphela uthenga okodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonkipiri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwe wedwa ukuze ufake iorder sibhalele ku076 3498631 noma ku062 2197748 noma usivakashele kwifamasi yethu eShop number 87 kuQueen Street eThekwini ezimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Bukele Black Live sesiphinde sabuya nje bade sithembisile sibuye naye ke manje umama uzozwa udaba usisi ekade sitshela ngalo mina nawe. Mawami uyaphila? Hawu ngiyaphila mntanami ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngisacela utshela umbukelo Black Life ukuthi uba igama lakho nokuthi usuka kuphi. Igama lami Dinozuko wakamhlongo. Disuka eEastern Cape. Alright. Siyajabula kakhulu ukwazi ma. Sisiwami usa right. It's right. Okay. Ngisacela ukuthi utshela uma lemfihlo kade ungitshela yona njengoba nje injalo. Oh, mama. Ndibize ku-Black Live ngoba ngifuna ukuconfessa ngami noThando. Njengomzali onikhulisile, ngiyaxolisa ngalento engizoyithetha. Nendlela eyenzeke ngayo qala. uThando njengoba wanyamalala ekhaya waza kum la eThekwini. Wahlala nami eMlazi. Khona umsebenzi bendiwenza enginamahloni nokutsho kuwe. Kodwa ke ngoku ngoba sesila sekufuneka ndikuxelele. Besithengisa umzimba uThando ubaleke ekhaya wazohlala nami ndabe ndithengisa umzimba. Xa ifika ofike la wajoyina lapho ndisebenza khona wathengisa umzimba naye. So uyagula ngiyamazi ukuthi ukephi.
ilonto engikubizele yona. Lonke lelixesha ubusazi ukuthi umntanami uphi. Yebo. Undibona ndihlala nyuka. Unjongile nje. Unzenza isibhanqa sakho mntana Ndini. Ndikhulisile ngakhona nawe. Uzondenza isibhanqa. Ukhohlakele. Yazi ukhohlakele. Uyenzisa umntanami umsebenzi omdaka. Undikhohlakalele kakhulu. Ndiyaxolisa mama kodwa akaphilanga phekhona. And akuhlanga nje kakhulu. Ilonto ebangela uba ndikubizelela ukuthi uzowazi. And wazi nokuthi kwenzekeni ngaye and usaphila. Uyiphulile inhliziyo yami. Uyiphulile kakhulu inhliziyo yami. Ngomntanami. Ngomsebenzi wakho omdaka. Ndikona lonke lelixesha. Uzondikhohlakalela kabuhlungu kanje. Ukhohlakele mntana Ndini. Yo. Waze wandivisa ubuhlungu. Undivisile ubuhlungu mntana. Andazi noma mandithini ngiqale phi ke ngoku. Mangizwa sisi uma ekhala la ethemba kwesikhathi esingaka ingane yakhe engayazi kanti sonke lesikhathi ubungamtsheli ngani ukuthi ingane ayikho. Bengisaba bhuti wami. Bengisaba kakhulu. And nomsebenzi osusebenzayo akekho umzali ongawujabulela. So indenze lonto nasaba dayeka nokuya emakhaya. Senexesha elide ngingasayi emakhaya. Ngoba ndisaba nokujongana naye emahlweni kule situation. Lapho ke bengekaguli qha nje seninenhloni ngathi uyabona behind kuba kwenzekani. Ngoku kwekwandiphoqa ukuthi manifuna uncedo. Kwenzela bazokwazi inyani. Sibe nesixazululo sikwazi ukunceda uThando futhi ngaphezulu ngoba yena akekho right. So la ekhona la egula khona ile apartment azizolela yona after esethola umsebenzi wakhe. Ile apartment ahlala kuyo and nomfana bese ehlala naye ngoba uyasebenza as a prostitute wa end up efumana umfana abehlala naye uvele wahamba wamshiya nendlu kanti sekeqala ukugula. Mina ndizobona ngoba senisiya and bese ninexesha elininzi ningasayi sesimane sicommunicate ngefoni. Ithema sesingasahlangani sesingasafonelani kwanento ethi mandivele ndiye nomjonga. Manifika akekho right. Kulapho ke nguseke ngixelela nestory ne-depression zininzi nje izinto ukuhlangahlangene. Lapho nina decide ukuthi manicele nina nincede. So nje uyagula la ekhona awucabangi kodwa ukuthi uma usesibhedlela awucabangi ukuthi uma useclinic ngaleso sikhathi noma ungasatshelanga ke kubo at least ukuthi uma useclinic ke abe survive. Ndizamile ukuthetha naye ngeclinic wathi ufuna ukugoduka akasafuna ukubala but ke ngendlela esahamba ngayo kunzima futhi ukuthi sivele sisuke sesihamba seke ngekho nokuba right sekegula sesiyoyika ngokusobabili because wayezimele waqala uza ngapha ngoku futhi sekuyisituation yokuba uyagula futhi sengiyasaba ke ngokuphinde futhi ndimthathe sekule situation ndimgoduse ekubeni sasibene nangoko sazimelisana ukuze ahambe ekhaya zangavalelisi sekeyavela sekeyagula sengiyavela sendivela ngestory esinje ngiyasaba nje mana ke mawuthi akazange avalelise ukuhamba kwakhe ekhaya akazange avalelise weqa ngamanye amazwi weqa yes weqa dambe ndimlindile mina wafikela kumsayendli. Uvuma kanjani wena umdala ukuthi eqe awusafuni ngani kumusho ukuthi nangu ubani ufuna ukuza? Ngelesa sikhathi ndingathi izinto zabalula ukubona ucinga ungacingeli deeper uba and ungacingi ukuthi ngenzekani after yonke lento. Ndacinga lula yonke into ndayenza ya easy njengoba naye ke futhi waye phokophele efuna ukwazi ukuthi ndiphila impilo enjani yaba into elula
but zange sibe nayo ingqondo yokuthi i-consequences zingaba khona. So now kungona ndirealize ba nami ndabenza ububhanqa kuyo yonke lento because njengosisi wakhe kwakufanele ba mase ndimthathile noba ebezimele but kube khona endimazisayo ekhayeni but zange ifike ingqondo njalo. Awuzange uzukucabange lokho. So njengamanje usefuna ukubuyela emuva, uthi usefuna ukuhamba. Uthi ufuna ukuhamba ulele phansi noma uyagula nje lokhu kunormal? Ulele phansi. Ndike ndazama ukuthi ngifuna ukubizela i-ambulance wathi okungcono agoduke. Uba uya esibhedlele abesike ukwabo. Ile nto engifostile ukuze nginibhalele uba ngcono ndifumane uncedo kuno. Ngiyesaba ngokuyovela ekhayeni lakhe senivela nje kundimi sensithi wena nanku sendaweni ethile kanje sengibeka istory ngiyasaba. Ngaqonda okay manibhalele nina because nayo inenkani yokuthi akafuni admit esibhedlele ensala ufuna ukubuya kubo. Undikhohlakalele mntana nje. Umkhohlakalele even umntanami. Umkhohlakalele. Omenzisa imisebenzi emdaka. Siqala phi makunje? Ndiqala phi ke nje makunje? Kuthiwani nje makunje? Uthatha umntanami ungambonisi bendikuthembile. Bendikuthembile ngomntanami. Kodwa lo ndibonisa yona le cala ndibonisa lona libhlungu. Lindizwisa ubhlungu. Undikhohlakalele kakhulu. Andazi ngiqala phi makunje. Ma, ngicela ukuxolisa kakhulu nami ngalokho okwenzakalile. Uma ubefisa ukuthi ukuze impilo iqhubeke ibe normali njengamanje ubefisa ukuthi kwenzakaleni? Benifisa uthatha umntanami. Ndimbuyise ekhaya. Athi noba kuvelani. Ndibe ndimbonile ukuthi ithambo lakhe lishone phi. Okay. Shuthi njengamanje okay ngiyas-understand isimo, ngiya-understand usikwenzakaleni. Kodwa ngiyacela ukuthi njengamanje sivele sihlaleni nje straight kwi-solution. Into esizoyenza njengamanje sohamba asihole usisi siye la kukhona khona umntanakho. Sikwazi ukuthi simthathe ubuye nayo ekhaya. Ayibona into kanjalo. Hawu ngingabonga kakhulu bantwana ba. Athole usizo okufanele alithole. Ngingabonga kakhulu. Because njengamanje ngeke kusasiza. Yebo kona kubuhlungu ukuthi athathe umntanakho ahamba indlela okwenzile imisebenzi emdaka. Kodwa njengamanje into ebalekile ukuthi thina senzane ngalesimo esikusona njengamanje. Because ukubambelela kwinkinga umntwana ngala uyaqhubeka uyagula kuzoze kwenzakale kube wese. Uyayibona nto. So njengamanje sizocela ukuthi sisi usihole usise la kukhona khona umntwana sokwazi ukuthi siyomlanda ngendlela eright. Because dizamisa ndiyayazi apha ehlala khona umama uzawufike khona uthando bese ndizilungisile ezinye izinto zakhe but ke ngokuthi nje sisaba ukuthi siphume sihambe kuphela mayemvuma umama emamkela ngiyabonga nanzo nje into ezongikhulula ukuthi afumane usizo sibone ukuthi uyasizakala noma. Okay. So ma after suwazi ukuthi ingane yakho ikephi njengamako athina amazwi akho? Kubuhlungu kakhulu mntana. Kodwa ngoba ngamathumba umntakalahlwa. Angisoze ngamlahla umntana. Kubuhlungu kakhulu. Ngizwe inhlungu ngomntana. Yo ayondikhohlakalele mntana. Eish. Yeah, sis. Uthini wena? Into benza itho uma kathando ukuthi ngicela uxolo. And okubuhlungu kakhulu ndim owenze izinto zanje. Uyalibona iphutha la. Undivisa kabuhlungu. And uthando kimi ngumntana sekhaya. Ufana nokuthi ndibulele udadewethu. Ayibulele. Ndiyaxolisa kumama. Zawucela noba ke akanixolelanga namhlanje kodwa ngenye imini ayifumane inhlizweni yakhe indawo yokuthi anixolele ndiyaxolisa. Nakwabanye omama ngaphandle nakwabanye osisi benicela ukuthi indlela imali ekhawulezayo akuyona isolution. Ngoba sikule situation ukuthi sifuna imali esheshayo.
and asifuni ukuyosebenza imisebenzi clean ngoba angeke nje clean lo msebenzi ngoba manje sesibhekene nokuthi uyagula asaze yona emgulisayo yeyiphi. Yes. And ebazalini bakhe ndiyiphulile itrust uma wakhe nami njengomunye wabantwana bakhe aniqondi buza ngiqolela okanye akululanga ukuthi aniqolele and ansenandaba ukuthi akaniqolelanga kodwa senifuna sincede uThando. Naye uzawubona enhlizweni yakhe sekungumzamo nje ukuthi ke ngimbonise ukuthi ngiyaxolisa ngokuthi ngimsize koThando. Angazi ukuthi uzongiqolela noma akazongiqolela and mayingangixolela ngizowamkela leyo anginika yona ngesenzo sami noba yini. Kubuhlungu kakhulu mntana. Kubuhlungu kakhulu okwenza emntaneni. Ngiyaxolisa. Andazi noma ngizokuxolela kanjani. Kodwa kubuhlungu kakhulu. Sawubona endleleni ukuthi uThixo uzokwazi ukuthi ngikuxolele. Kodwa kubuhlungu. Manje libonile nje ithambo lakhe. Mbukele Black Life, siyabonga kakhulu ukuthi usibekezelele nokuthi uhlale nathi. Kubalekile mbukeli ukuthi ungazithandi izinto ezisheshayo. Kuyalindwa noma kunzima kangakanani. Uzame uthandaze ulinde uzoze uthole umsebenzi oright. Yonke into iyafika esandleni sakho ngesikhathi esiright. Ungafuni izinto ezisheshayo, ungafuni izinto ekugcineni ezizokuhlomekisa ekugcineni ezizokufaka einkingeni ezinkulu. Because yonke into uyibuka mawusayiqala uyibuka ngathi into eright but ekugcineni uyabona ukuthi ayingeke lento engene kuyona akuseyona. Okay, njengamanje isixazululo sethu ukuthi sisuke usisi athole sihambeke siyolanda undodakazi kaMama. Ngoba umama usekhalela nje ukuthi ambone yena emva kwesikhathi eside elahlekile. Siyabonga kakhulu. Siyakuthanda. Qhubeka njalo uhlale nathi. Qhubeka ulike, ucommente, ushare nathi sokunikeza amanye ama-episode. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.